bakho wena. Maphuze. Egumbini leshumi nanye uzuqhamuka nje ukuthi leli iphimbo lomuntu osekhale wazi waba nesibibiswana. Uyehlenyuka kwenze njani kubafu ngibuza kwabe behleli naye. Nogada zintathu inyanga la simazi ukuthi uboshelweni. Lo muntu uhlukumezekile emoyeni wenza into eyodwa zonke izinsuku ngathi uphazamisekile nasemqondweni. Aniyazi lento enikhuluma ngayo. Aniyazi lento enikhuluma ngayo. Ngikuzame konke. I guess it was never good enough. Ngimnike lonke uthando elingalicabanga. Ngaba ngiqalanga kwakuqala ukube ngangazi ukuthi inkanuko yosuku iyakwazi ukuphazamisa uthando lweminyaka. Inhliziyo ayikazoyeka ukuphuka ngoba amathuba omsebenzi awekho kanti uthando seliyabiza. Wakwamthanda umuntu ngalendlela ukuthi mawunaye uyapheleliswa. Isalithini incazelo yempilo uma umuntu obizathu sakho sokuphila esekushiya. Izwi lakhe belingenza ngikhohlwe izinto zomhlaba. Umamatheka wakhe ngingenze ngathanda ukuphila emva kwamahlandlana ngizama ukuyibulala. Bese kuphela iminyaka sithandana. Kepha bengisanda ukushawa uvalo ngokuqondana kwamehlo nje kukodwa. Meke wangithinta bengiba nohlevane ngingakholwa senake namthanda umuntu kodwa. Namanje ngifikelwa yinyembezi mangicabanga izinto bese ngizenzile. Ama-risk engiwathathile, amange ngiwaqambile. Izinto ngempilo yami engiyishintshile ncede mina uthando lungazile. Kuma nje ngigcwele intukuswele kepha ngazi ukuthi ngidinelwe babi. Kwesinye isikhathi kuke kufika umuzi othi inhliziyo inecala ngokuthanda ongayithandi. Kokunye ngibuye ngiyisole mina ngokulawulwa inhliziyo ekubeni kuyimini umnikazi. Mase ngibuye ngiyakhumbula ukuthi kube lo muntu angizange ngambona ngabe mina uthanda ngilwazi basisize ngokanye. Siza labafana abasakhula. Batshela ukuthi othandweni ukhipha okungangamandla akho noma ngabe kuthiwa kuncane kangakanani mekuthanda uzojabula. Mase utshela nalabo besifazana ukuthi umuntu uma ungamthandi ungamqomi uthanda likaze lwaba imali. Abaye kuqomela indlala ngoba lokho kwenza kunyuka izibalo zababulali basize ngokani. Masutshela nalabo abasanda ngena othandweni. Ukuthi sanibona. Igama lami ngumncedi umqingo wakamthimkhulu. Kuthiwa nginitshele la ukuthi ngomhla ka-25 kuSeptember sine poetry show kaMncedi bathwele kanzima poetry show. Izobe ise-Bed Center eThekwini, i-General u-120, i-VIP i-200 iqala ngo-7:30 ekuseni iphela ngo-4 ntambama. Amathikisi asakhona ayatholakala. Kuzobe zikhona zonke le nkondlo nogadi part 3. Ngiyabonga kakhulu. Kambe ngikhohlwayo. Abantu asobe sinabo kuline up baningi kakhulu. Sinokwazi insele, sinobalimela, sino-Dr. Ndatheli, sino-Shurhani, baningi kakhulu. Khona no-Minimo. Ngiyabonga kakhulu. Cela ukuthi sibonane ngomhla ka-25 kuSeptember. Siya-subscribe ku-YouTube, siyafollowana ku-TikTok. Bona wonke nje ama-platforms ngikhona. Ngicela ukuthi ningibheke.